Izala. Awungibulisi nje kanjalo. Awungibulisi nje kanjalo. Yini na? Oh, yazuza. Uzale. Wenzeni? Uzale sithi fike la mfana yawo yangishintshela esikoleni ngikhuluma naye. Oh like yo. Muphi umfana mntana mkhuluma ucaca stock start ukuthi uthina ngeke phela uzovela ukuthi mfana lo muhle lo fikile. Siyabonga. Yeah. Ngitshela sekangishintshela ukutshela angazi asenzakalani no inhlikiyazi ukwatile angazi usenzeni kwatile angazi ukuthi ngenzeni yazi kanti usabonga mama yo mntanami kanti bongasho ukuthi usabonga ufuna wena beka ngifuna usabonga ngitshaqinisa ngazo ungakhali umama wakho uneqebo yekho mntanami ungakhali lalela mina angisho mina ngumama wakho and uyangazi ukuthi umama wakho unamacebo lalela mina wena mama futhi angingitshela ukuthi uzoyenzani mara usiyabonga uwakho uwakho usiyabonga nje lethe ngikho lapho khulek manje shama senzakalani ngaphetha sina ngiziyo thisha mahukwana yo yabhora iloku sitshela ngabo x times y divided by z angazi why nje yo Kamahle kangibheka nje ngisacela ukuringa nawe. Hehe, ayiziphiya ngibonisa lo guy. Ngibonisa ukwazi ukugezela papa. Uyi fusion lapho mina ngizithandela iOros. Okay. Hamba geza. Jo. Labantwana bathi, ma, bathi ngiyageza. Dala ngigeza mara ngizobabonisa ukuthi ngubani abaqwali. Abaqwali ngusocks kayi1, kayi2 isithombeni. Abangazi. Nomuntu akabambi phone. Ntwana ishifuna miyagringa njalo. Ile ntwana usabonga njalo engathi ifuna ukukhuluma nawe vele kudala ifuna ukuringa nawe njalo bamba kanje. Oyile ntwana yami. Yeah. Othi sizwe Sho mnganami. Izwe kambani. Mfana ngikho mara ngikho crane. Khuluma nawe. Ngingaleso style sasenze roki ntwana yami yakhumbule sizithule namabasikindo sky 2. Lawa ya ntwana yami. Ntwana yami ya. Qwala. Enimaye okay ushaya isibuko isiblack iskipe simhlophe nejini. Qwala. Singithembile wena nje yami. Sharp. Yena ke impela. Night company ngoline iyo ngeyiphelele. Thina shayikhanda thina iqala inombolo ngo6 nango 7. Agaga madoda akaline lapha. Siphelele station kushinyana. Urekna ngempela. Ukangaka kuqalwa bet company General Manizo 226 wayifundela. Right. Bheka manje lesala. Hayi. Imanje lesala manje. Ngiyahleka mawubhekile. Lesala lifuthi. Ntwana ngathi babesizuza intwana ngitshelile ngalento zapho. Angakhulumise lento lezi. Yeni nobustani. Kumana namachiro mhlangana inti. Aningazi nokungazi. Aningazi. Mapelezi right. Yabonga. Thokoza mkhulu. Mkhulu yazi nginesimo esiphuthumayo la ngabe ukhona? Okay mkhulu ngiyeza manje. Kakanyani.
wena amigo. Uyababo. Hey, unbiza nimchangane wena. Awumiyazi Kara mntwana yangu. Kara. Ukara ngani? Ngiyamdelela kana. Hey, unbuza nafika renja. Angithi like sakhala nemadoda. Ungadelele mntwana yami. Uyabona bakhala nemadoda. Ngizakuphendula mntombazana. Nathi sitamanje sosifuse indlozi malwashayilana. Ngikwatile. Tura mntwana manyana nyana nikarangana. Anti silokhu siyahamba la inimbiza ngani endaweni silokhu siyahamba amadoda washiye sifuna amadoda ashiye. Yo. Ngikujerile. Wena mngani mntwana yami. Hayi kurekanya. Abanbizi bodumero mahara. Ngitrakone ngibozulise. Sebenza manje. Yayithi mntwana yami melizokara manje mntwana yami. Ipirento, ipi kara mntwana yami. Kara. Reta sanja sa, reta sanja. Makari mzomfakela izinto zenu la. Wena. Turanyana watona ngasakuruma. Yabona manje mawuphumara. Ambek move, ambek pambir so. Ngabheke emuva kuzenzakalani? Ungabek move. Kuzenzakalani? Ungabek move. Walithi phakathi lakhe semuva yena. Ngakara. Hey. Yabona manipumara re strong re noma ndingavuki rento. Manipumara ngiyamcela please. Wena ungabek ceri. Bika pambir pera. Please. Basobathi imoto. Ambani. Yo, mayi imoto zoshayisa namhlanje. Imali yami ngiyazi izoza la. Mungawari. Yeke ngimshaya inhloko. Kara mntwana yami. Karambe. Yeah. Kara wena man. Yo, mangene phela, Ngena. Yo. Karabanzi. Kuluma. Ngikhuluma inkinga la. Yeah. Ingane yami sebayithatheliswa kamkhulu. Leyo. Karabanzi. And mkhulu ngiyazi ukuthi wena ungangisiza nje ngento right ukuthi lesoka leli choose ingane yami. Kureka. Mfike kake la. Namfike kwa umringiro. Mama ramntwana yami umqabuzi hanyani msamyenzela lento yakho. Bamba ngasaba. Ngiyasaba. Mungakari. Mama bayimkhulu mangaba ngimbambi. Baba izosebenza stereke. Ngisayenza rento, ngisakujunela rento ngisho. Uthi manje umntwana yakho yakhe bona. Wonke lemidoda le. Ibani igama lemfana. Usiyabonga mkhulu. Siyavonga manje ngiyenzela something. That's why banibiza. Ipoli ungabanga ungajaha. Ngisamshisa usiyabonga ewakho mmemeze mntwana yakhe zamthatha. Memeza man. Ngitsini? Memeza siyabonga. Siyabonga. Kara. Siyabonga. Yabona manje mani bangaka yo. Mntwanare. Ito. Yabona manje upeterento. Mina manje msashaya la. Ni mntwana yami. So wena hamba ubheke phezulu ungabhekere. Ngajika. Hayi mkhulu konke umuntu hamba bheke phezulu. Ikona. Yiwe ustar hamba. Siyabonga. Hamba bheke phezulu memeza siyabonga. Ngifuna rimfede. Uza mntwana yami. Ngifuna rimfede. Uza mntwana yami. Iremeye. Ngifuna rimfede. Hamba uvusa mfene sona. Hamba. Uthathe yankuru ungathathe yanyane namhlanje siye double the money. Yeza Mariam intiseke. Bacawucanga nshantuku. Uze nemfene labo. Emasil ufuna ukamanoba nofuna ukamanosilva engisidlala ngamakama tikitaka nyabalandi South Africa ithanda ngathi siphathelele ibheka mina ngenta nobalisa fashion ethi mangibona ubiza amahata ngoba nyenza inyakanyaka gijima kanjena gijimisa iphuphi press idlula le